Ngibulise ngibulise amakhosi wonke. Ngibulise nesizwe sabantu abansundu, sitshaba sarantsho. Ngikhuluma namakhosi ke manje, ngikhuluma nezilo, ngikhuluma nengonyama. Nithuleleni makhosi. Izwe lizobhubha. Izwe uNkulunkulu anibeka kulo kuyochitheka elinye igazi niyofike nithini kushembe niyofike nithini kunyazi lwezulu menifika ezulwini niyothi nenzani ningamakhosi ngoba iyeza impi enkulu iyeza impi yiko umsholozi athatha amakhosi wathi ngihamba namakhosi kodwa amakhosi athulile manje awasukuma amakhosi ahamba abize lo IEC ngoba phela le ndawo IEC arula kuyo eyamakhosi umhlaba wamakhosi lo afika amtshela ukuthi IEC sokunikile ithuba lokuthi wenze lento yakho yesystem kodwa sisikunikile lelo thuba uphinde wena urobha umuntu onsundu usayida nabelungu usayida nabondlebe zikhanya ilanga wena u-IEC asakuthembi ke thina la kulomhlaba esabekwa uNkulunkulu kuwo thina sakuthembi wena ukuthi nje sisiyakususa manje sizozimela singamakhosi sikunikile ithuba ayisi lokuthi wonke umuntu aneliseke kube idemocracy le nini eniyifunayo ezweni lamakhosi kodwa ke still niphinde niyasirobha siyisizwe sinsundu amakhosi awasukume njengamanje kungaze kusuke impi kungaze isizwe silwe isizwe siyidlalile indima yaso sawuvotela umkhonto nikubonile nani lokho akekho ongakubonanga le 5 months nje uZuma khankasile futhi akakhankasanga uZuma siziyele lapho kazange asibize siye saziyela ngoba sesikhathele ukhongolosi lo owenziwa yithi futhi amakhosi sinamandla thina singamakhosi ngoba unyazi lwezulu ubhombela umqalo wendlela wasibeka kulomhlaba ukuthi silawule kulensimu singalawulwa kulensimi yithi esilawulayo la kulensimi akekho omunye umuntu olawulayo ngaphandle kwamakhosi angeke solawula i-IEC siyinikile ithuba lokuthi yenze izinto kahle kodwa yenze izinto kahle asukumeni ke makhosi uma sihleli kanje kuyochitheka igazi uNkulunkulu uyosibuza la siyakhona mesifika unyazi lwezulu luyosibuza ukuthi le gazi elichitheke nikhona ningamakhosi nginibekile kuleya nsimu nenze njani yinto eniyenzile nihleli nje nithe dehle ningamakhosi hayi makhosi asisukumeni kuyamoshakala kungaze kuchitheke igazi kusanomsebenzi omningi kabi okusomele siwenze singamakhosi kumele sigeze izihlalo zobaba omkhulu wethu lezi sihlezi phezu kwazo zigcwele igazi igazi ligcwele umhlaba wonke lo namanje kusamele kuchitheke elinye igazi labantu abansundu sibe sihleli thina singamakhosi sithe dehle hayi asisukumeni makhosi akusukume wonke umuntu aba isizwe singaze sisukume size kuze kulimala abantu ngoba yinhloso yokuthi bahafule abantu ezweni le bahlulekile ngeCovid manje bayovele badubula abantu kuchitheka igazi eliningi makhosi uma ningayiboni lento bahlulekile ukusinqoba ngeCovid manje ke bazosidubula manje kuyochitheka igazi eliningi makhosi uma ningaboni asukumeni ke bantwana bakasenza ngakhona asukumeni bantwana bahinsa asukumeni bantwana babhambatha wonke amakhosi awami asukume ngeenyawo bana ba rantsu a re emeng ka maoto re lwalwanela tshimi ye modimana re fa yona a re thotse setšhaba se a lemala setšhaba se tlo lemala setšhaba go tlo shwa batho madi a tlo qhaleya mo Lefatsheng la lebatama la borwa tsatsi a ke batlo wa bona. A re emeng kaofela, a re emeleleng dikgosi kaofela. A re emeng re lo lwana ntwa ye. Ntwa ye ke ya marena. Le sehlabelelo sa kgosi Shembe siyasho sithi wasivikela ngamakhosi. Isizwe savikelwa amakhosi. Asimeni ke makhosi manje siyovikela izwe. Akekho umuntu oyovikela isizwe sinsundu ngaphandle kwethu. uNkulunkulu wabeka thina kule nsimi. Mele i-IEC simtshele ukuthi wena IEC la kulawula thina la. Nawe Khongolo sikulawula thina la. Kuphele manje ngepolitiki ngoba badlala amagame. Uma badlala amagame badlala ngempilo zabantu. Kuzofa abantu sibuzwe thina ezulwini ukuthi sasithule sithini. Asihlaseleni makhosi. Asukumeni sihlanganeni singamakhosi sonke sihlabele khona sishone khona siyolwisana nalokukhohlakala okungaka. Angeke ondlebe ezikhanya ilanga babebusa bomkhulu baphinde bazobusa nathi. Hayi asingakuvumini lokho makhosi, asingakuvumeni, asingakuvumeleni ukuthi siphinde futhi sibuswe ondlebe ezikhanya ilanga emhlabeni esawunikwa uMvelinqangi uNyazi lwezulu uBhombela. Amen.